usanele nje uyazi naye akaze wangiromance nangendlela e-right uyazi nje naye akukwazi uyakwazi wena ukuromance uyangithinta nje ebhedini ungidlalise awu bengakwenzi lutho ayibo bengakwenzi lutho ngoba nganamali usukhuluma wonke ngithe lamandla wakho wasave lamandla wakho bekumele awasave ebhedini uyahluleka lapha uzoqeda amandla akho la mhlawumbe usanemali mfethu beku-right yonke into beku-right wona nginemali beku-right kuphela imali uthe kuphela kwemali wavele wanyamalala emehlweni yami shuthi wena Wahlelo silungisa umjolo masikubingelele siphinde sikwamukele na kwi-episode yanamhlanje yohlelo lakho silungisa umjolo. Khumbula ukuthi lolu hlelo lithola khona la kwi-YouTube channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngabe uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza. Thumela i-email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Talking about Umjolo Show, khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet. Lokho ke ukutshela ukuthi you can sign up, you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa i-code ewumjolo. I-code yakho it's UMJOLO. That is umjolo. Ngaloko uyakwazi uthola 15% weekly cashback. Uthole 50 rand sign up bonus uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje i-code lengikutshela yona umjolo UMJOLO. That is UMJOLO. Ngakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nayi membership join phela khona uzokwazi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole. Ngaphinda futhi upress nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela i-channel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili. Njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona. But before sihambe asikhuleke uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mhlophe nje yonke into. Sihambe siyobabona. Siphinde sikubingelele sikwamukele futhi khona la kwi-channel yakho oyithandayo nehamba phambili eNingizimu Afrika. Siyibiza ngokuthi Umjolo Show. Ithola khona la ku-YouTube. Uyazi ukuthi mina nawe sine-deal, sine-goal yokuthi noma kanjani mekuphela i-2025 kumele sifikile to 1 million subscribers. Njengamanje we are close to 200k subscribers and mina ngithembe wena ukuthi uyibhoza yami and uzosilekelela ukuthi ke zonke izinto zihambe kahle. Uyazi ukuthi senginokuvela nje sikhuluma indaba ezimnandi nezijabulisa wena lapho ngasekhaya. Lapha kwami khona ngikuphathele kona, but before we get there khumbula gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. And asikwazi ke futhi ukukhuluma nanoma ingane ngaphandle komkhuleko. Sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifane ngihawukele. Mangabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe mase kuba soft yonke into. Lalela ke we have partnered with EasyBet. Lokho ke kuyakulekelela ukuthi wena njengombukeli wale channel wazi kabanzi ukuthi izikhiphani ngayo uphinde futhi ubone nezinto EasyBet azenzayo. Uzokhumbula ukuthi EasyBet inkampani yokubheja ongakwazi ukuthi ke nawe uhambe uyobheja kuyona. EasyBet usebenzisa i-code yethu ebizwa ngokuthi umjolo. That is UMJOLO. UMJLO. Uyakwazi ukuthi uma usebenzise leyo code ukwazi ukuthi ke uyibambe ngoba leyo code izokwazi ukuthi kusize uthole 15% weekly cashback, ikusize futhi uthole 50 rand sign up bonus, iphinde futhi kusize uthole 150% for your first deposit match. So wena nje into ekumele uyenze ukuthenga nje i-voucher ka-50 rand ukuze ukwazi ukuthi ke usign up for EasyBet and don't forget to use i-code yethu ebizwa ngokuthi umjolo. That is UMJOLO. Umjolo. Yazi ukuthi ke masihleli kanje sikhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene and the last time sikhuluma nobaba uFele Emntwini ngiyazi niyamkhumbula la ngihlezi ngibona nje kuma comment meke sathi nje Fele Emntwini this, Fele Emntwini that. Ngiyabona abanye abantu imizi ivukile, abanye amatotolo zabo a-right, abanye ba happy, abanye namanje basamfuna ubaba uFele Emntwini. Abanye babuya beze kuthina, Matifane simthola akayibambe ifoni, but mina ngoba ngiyalalela ngijajani ngithi yazini angimlande lo muntu lo. Mhlambe nimqambela amanga lo muntu uyawabamba ama calls wenu. Inina nje ningamfoneli. Nanokuthi ke
umuntu mengabe simlethe la inamba yakhe siyishiya la kwi-screen nansi inamba yakhe aphinda ayibize but nina nifonele thina noma nisilandele kuma-socials nifuna inamba yalowo muntu lowo but-ke asingabe lokho esikhuluma kakhulu baba ufele emntwini usekhona phakathi wayo yaba ngiyaphileka hayi kuhle ngiyajabula mengibamba lesandla lesi usuphilile sengiphilile sangisindisa lesandla lesi sangasindisa mina kuphela sasindisa ekhaya kuhle ekhaya ngiyaphileka kodwa hayi kuyaphila mntababa unyaka nomusha ninjani hayi no yonke into iqondile siyaphila futhi the last time sinawe la njengoba kade ngiye ngasho before hayi no wathi into akwazwakala bajabula abantu babahepha abantu bakufuna abantu ngiyakhumbula nje ukuthi ngiye ngathola i-email evela e-USA ngathola i-email evela e-Australia ngathola i-email evela eBotswana bonke labantu befuna wena ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngize ngikufonela noma ngeke ngisho ukuthi lo muntu wedingani kodwa he was from Australia efuna usizo lakho so bonke labantu laba bayakudinga bonke labantu badinga ukuthi bathola ama-products wakho asiyiqale ekuqaleni mhlawumbe kumuntu oqalayo ukubona njengamanje ubaba ufele emntwini enzani ama-products akhe angiqale ngibingelele kubabukeli nabathandi balolu hlelo okuwolunye lwey'nhlelo ey'nkulu ngizothi emhlabeni ngeke ngithi South Africa because mina nginazi ngabantu abaphesheya ngicabanga mhlawumbe senginabantu abamore than 1,000 abaqhamuka phesheya ababukela lolu hlelo so lolunye-ke lwey'nhlelo ey'nkulu-ke emhlabeni lolu hlelo ubaba ufele emntwini angivele ngikujome angivele ngiye phambili ubaba ufele emntwini ubaba odila kakhulu nepipi odila kakhulu namaqhude so uma ngikhuluma ngeqhude ngikhuluma ngendoda ethi gibela ibe yehla semtime kumuntu wesifazane imshiye esayidini so ngidila kakhulu-ke nalelo site lo mbhede noma le camera kungeve kwamadoda kuphela nabantu besifazane nabo siyabalapha ekhaya ebesingakabalaphi-ke besisalinde induna yey'nsizwa ubaba uphakela umthakathi nobaba ungizwe ngizwe ngabo ukuthi ngingabalapha yini ilobulili lobu besithathu okwamanje sisalapha iy'nsizwa silapha iy'ntombi lobulili besithathu cha bengisalinde iy'nduna ezingiphethe njenganomunye oy'nsizwa ukuthi kungabe kulungile uma ngaba ngibalapha nalabo ngumuntu odila kakhulu-ke nekamera ongeve kuyikamera kuphela-ke nokunye-ke ey'ntweni ey'ningi esizenzayo ekamereni ulimi lwami liqojama kuqala hayi qojamisa ey'ntweni ey'ningi angiqale ngicela abantu abaney'ngane ngakhona iy'ngane ey'bukayo abake bayivala amadlebe ngoba ulimi lithe ukuqojama la kumina impela ngoba ngumZulu ngiyayiqhenya futhi ngokuba umZulu ey'ntweni ey'ningi esiyilapha silapha lapha endabeni omabhebhane so abantu besilisa ngiyangibafundise ukuthi umuntu wesifazane umethiswa kanjani ngizowavula amaklasi sigcino ngoba abazi ukuthi umuntu wesifazane umitha amakwenze njani umuntu uzwa ngoba sekuthiwa umuntu umithi so ngidila kakhulu-ke nabantu abahluleka ukumithisa shuthe ekhaya sinayo imithi yokumithisa ungamithi umuntu wesifazane ungamithisa umuntu wesilisa sebeze sidile kakhulu nabantu besilisa abashesha bachama noma ngabe luphi uhlobo lwenzeke epipini lwakho lwenkinga ngisuke ngikhonela leyo nto ukuyilapha ngithi asiqale ekuqaleni sikhumbuza abantu ngisuke ngikhonela leyo nto leyo ukuyilapha umuntu oshesha achame umuntu onepipi elithi mase livukile liyiwele lona kungakabi uyena ofuna ukuthi liwe umuntu onepipi elithi mase liwile lingabisafuni ukuvuka uthola ukuthi kuwena round 2 round 3 round 4 abakhwekazi kuwena into ongasayazi so nanoma ngabe yiphi inkinga eba sephephini kumsebenzi wami ukuthi ngiyilaphe noma ngabe yiphi inkinga esenkomeni yomuntu wesifazane kumsebenzi wami ukuthi ngiyilaphe mhlawumbe okunye kwezinto abantu abake bangibuze zona njenganokuthi abantu besifazane kungabe umkhulu uyakwazini ukugcaba umuntu wesifazane indoda yakhe igcine seyizwa yena yedwa lokho siyakwenza kodwa asikwenzi kunanoma ngabe ubani so asikwenzi esokeni sikwenza kumyeni wakho lokho naye futhi siyasifuna ukuthola ukuthi umyeni wakho umuntu onjani ngabe umuntu oyisixhwanguxhwangu ohambelwa ekhaya ka-support futhi umuntu osebenza kahle imali uyiqede emgwaqeni afike ekhaya sehambele ngesizandla yini siyasifuna ukuthola into efana naleyo kuqala asikwenzi nanoma ngabe ubani so okuwukuthi into esiyenzayo leyo ukuthi sikubambele umuntu wakho ngabe uyisilisa ngabe uyisifazane siyambamba nje akwazi ukuthi ezwe wena
anake ikhaya, akhulise ikhaya, agade ikhaya, enze ikhaya lifudumale. Kodwa asihambi sikwenza. Uma kuwumuntu wesifazane asikwenze entombini. Mawuthi unentombi esebenzayo ewudokotela noma eyinini enemali ofuna ukuyibamba, cha, asikwenze emntwini ofana nalowo. Siyasifuna kube unkosikazi wakho, umuntu wakho osumkhiphela into ethile, esekunento osuhlonishwa ngayo kubo kantombazana. Siyakwenza-ke lokho. Ezinye zezinto lezo esizenzayo angikudedele, mhlawumbe khona onye ufuna ukukubuza. No, ngiyabona impela ukuthi ngiyakhumbula the last time you were here sagxila kakhulu endabeni yasekamereni. Yes. Nabantu futhi bayithokozela le yasembhedeni ngoba impela iy'nkinga zikhona ekamereni. Kakhulu. Kodwa futhi ngabona ukuthi awuyena umuntu ogxile kakhulu ekamereni kuphela. Nezinye iy'nkinga uyazelapha because ngabona ukuthi unama-products akhe, iwasho, umuthi okuyiklina, ositshele kabanzi ngakho. Sisala ewashweni khona into engeke ngiyitshele iy'nsizwa because mina la ngifutha khona ngifutha ngihleli ney'nsizwa. Mina-ke insizwa ngisho ubaba ena-6 ena-70 ngimbize ngensizwa ngoba bona baye bathi mkhulu. Yabo umuntu omdala mangaba ekwenza ube ngaphezu kwakhe. So ngiyeke ngithi insizwa. So ngiyeke ngithi mina awukwazi ukuthi uthi uyibhungu la kwenu insizwa yakwenu bese kube khona athi umuntu wesifazane uyanginyanyisa. Ngokuthi nje uthe hi kwi-inbox athi uyanginyanyisa noma mhlawumbe umbingelelile athi uyanginyanyisa. Awukwazi futhi ukuthi umuntu wesifazane uhambe edolobheni langakini ubuye ungashelwanga nakanye. Ayingeke usunenkinga. So uyintombi yakwenu. Akwazi uyibukile esibukweni wayiphophotha. Bekhona oDr Dumisa abaningazi beyikhuma. Akwazi. So uma unaleyo nkinga enjalo ukuthi wena nanoma ngabe ubani nomisa uma uyibhunga ukuthi uzama ukumcela ukuthi awukulekelela ukuvusa umuzi wakini, akuthatha akubhekisele noma kuthiwa unemali. So ngiyeke ngithi umuntu onjana loyo unenkinga eziningi. Mhlawumbe kwezinye zey'nkinga kungaba inkinga yezichitho, kungaba inkinga indlela azaleke ngayo. Abanye bethu indlela abazalwa ngayo ngesikhathi bezalwa omama uthola ukuthi ama-break basuke bengasenawo. Athi mayephuma bephuma nento eyithize agcine sengcola. Uthola ukuthi ukhula enaleso sidina nje umuntu. So lezo yidina enjalo ziyagezwa, ziyagezela. Njengoba manje nje ngesonto leli siyakulo ngizobe ngihambisa abantu emfuleni bayogeza. Abanye banamaqungu. So omunye umuntu ulama umuntu owakhishwa unini. Uma wakho wamkhulelwa engakabi sesigabeni sokuthi akhulelwe. Wasesabe ekhaya wasiyamkhipha lo. Ngesikhathi emkhipha lo ebese wena uzolama lo muntu. Uthola ukuthi uzaleka ngaphansi kwaleso simo esinjalo. So omunye mhlawumbe waphuphuma ulama wena umuntu waphuphuma. Umama nobaba akazange ayenze noma uma akazange ayenze lento ebizwa ngababelethisi. Ngoba kukhona into ebizwa ngababelethisi. Ababelethisi ke uyobathola kakhulukazi ebantwini besintu noma ebantwini abaphila isintu noma esintwini uyolandela kakhulu ebantwini abamaNazaretha ufuna oma laba abafaka iphikezi emnyama ekuthiwa abakhokheli. Yibo abakutshela ngababelethisi ukuthi yini ababelethisi. Uma umuntu wesifazane unengane wayizala, leyo ngane okuyizaleni kwakho yangaphila noma yaphuphuma, ngisho kanjalo. Uma isiphuphumile wasangenza lutho engeke kusuke konakele kakhulu mntakamama. Suke uhambe uyokwenza into ekuthiwa ababelethisi. So uma usuyenzile le nto leyo ebizwa ababelethisi uyobe sowuza kumina ngihambe ngiyokugeza. Sisendabeni eyiwasho ukuthi zikhona iwasho. Iwasho abantu abaningi iwasho zasekhaya ziyadida. Zomdidi nje iwasho zasekhaya. Kanjani? Ekhaya uvela ufike ubona isiwasho bese mawusibona ekhemesi ethile usithenga usithathe. Uyakubuza upromoter noma ufonele le number ebhalwe kusona ubuza ukuthi ngasithatha nesiwasho esikanje. Mawuqala kuneyiwasho zasekhaya ezu4 awudabuli kuzona. Fanele uqale ngazo nje. Esokuqala sinobisi lembuzi, esesibili ubisi lwenkomo, SS4 sisebenzisa umlotha wakini. Ngoba ekhaya manibulawa kusetshenziswa umlotha. Thi umuzi uvalwe ngehlahla. Sisebenzisa impuphu yasekhaya. Ingakho ekhaya niyake nilale ku-clean nishanelile. Kodwa nivuke ekuseni ngingcolile ngoba bekhona abaningazi bomuzi bezobheka emabhodweni. Angithi izalukwazi zithi kwangamele silale ukudla kungekho emabhodweni. Awuqedi ukudla ekhaya. So njengoba kukhona lokho kudla bakhona abaningazi bomuzi abazofike badle. Mase bedlile nizobona ukuthi ekuseni nivuke kungcolile. So ingakho usebenzisa umlotha. Ukuze into yakho ibe mnandi ibe sweet izwakala usebenzisa ushukela. Yonke lento oyisebenzisa kulesi S4 isiwasho eyasekhaya. Angibavele ngibatshela abantu ukuthi iziphi. Esokuqala siba isigezo, esesibili sibizwa ngamathunzi. Sisetshenziswa kakhulu abantu abanequnga, nabantu ababulalayo, nabantu abaphuphunyelwa izisu, nabantu abanayo yonke nje into enokubulala phakathi samathunzi. Esesithathu sibizwa nge-rainbow. Ilesi esikwenza ukuthi uconnecte nalomuntu owuwe. Angithi umuntu lento osuke uyibona umzimba. Emzimbeni kukhona lento owuwe. Umuntu uyizwi kahle kahle. Njengoba mina ngumthokozisi nje ngoba kwaGumede makuthiwa baleka Mthoko.
imini ophenduka kusho ukuthi le nyama ephendukayo le embethe umthoko. So sona ke sikwazi ukuthi lo muntu owuwe uma ngabe wamngcolisa ngokuthi ulale nomuntu odayisa ngomzimba, ulale nomuntu oneyinyoka noma onezilwane, leso sisakhela ukuthi lowo muntu owuwe agezele. Bese kube lesi4 esibizwa ngenhlanhla nogazi. Leso sesi4 yilesi ke esikwazi ukuthi sivule into zakho. So sikhuluma ngewasho ngoba imithi iyabiza. Ekhaya ikhona imithi eyabantu engizothina abanemali. Iyabiza abantu abafana nami abangenamali. Ngiyangithi bona basebenzisa iwasho. Ukusebenza kwakhona kucishe kufana ukuthi itebhiso kayifani. So ngiyangibaleka ukuthi abantu ngibanike into ebizayo kanti into yakhe ilula ngoba phela thina abantu abalaphayo. Omunye umuntu uyakubuka iphakethe lakho ubone imali ebese uthi hayi lento ye10 bese uthi wena u10 rand. So lapha ekhaya sinento ye10 sibe nento ka10 rand. Asithi le ye10 sithi u10 rand. Cha, wonke umuntu lapha ekhaya siyakwazi ukumthatha simfake simamukele simfukamele ngoba amandla abantu akalingani. Sinazo ke iwasho ekhaya, sinazo ekhaya imbiza. Ngisasembizeni angisale sengiyifaka nale ngoba iyafika engqondweni. Ngihlushwa insizwa la efuna ukukhulisa ipipi. Bafowethu nina nifuna ukukhulisa ipipi ngoba lapha ekhaya sibarobha abantu. Silapha abantu ngento esiyaziyo nangento esifundile nangento esifundisiwe. Bafowethu kulapha ukukhulisa ipipi akuyona into elula. Ngoba mina nginirobhi ngiyanitshela ukuthi ipipi bengilikhulisa before. Ekukhuliseni kwami ipipi before ngibonile ukuthi mangilikhulisa liyakhula. Inkinga yalo libheka phansi. Alikwazi ukuma uthi mawuqhanyelwe libheke phansi. Kufanele uzulibambe ngesandla ukuze ulifake enkomeni. So enye yezinto eshaya abantu abalapha njengami ukuthi athi umuntu uyakhulisa kodwa abantu abesengabatshela iqiniso. Ukuthi le mithi esinayo njengamanje yokukhulisa ipipi iyalikhulisa kodwa amathishu noma imithambo lephakamisa ipipi kuze lizoqhanyelwa asikwazi yona ukuyikhulisa. Ekhaya ke simile ekukhuliseni ipipi ngaleso sizathu sokuthi imithambo lephakamisa ipipi asikakayitholi imithi ukuthi silikhulise. Sizobe sesiqhubeka emveni kokuthi siyithole leyo mithi. Esikwazi ukwenza njengamanje kunabafowethu abaneziso ezinkulu njengami. Ngesikhathi ekhuluphala ipipi liyancipha mina ngenhlanhla alikaze linciphe. Ningabuza kulabo abasekhaya alikaze linciphe. So liyancipha malincipha ke ipipi lishona phakathi. Sinento ke lapha ekhaya okulula ukuthi ukwazi ukuthi ulidonse libuyele kusayizwana. So sisiza labo bantu abakanjalo okwamanje futhi uma ngabe sesilikhulisa ipipi ukhona uMatifana uyongibiza ngize la kunina ngimtshela ukuthi siyalikhulisa ipipi kade ngikhuluma ngendaba yezimbiza. La sinezimbiza ezihlukahlukene. Thina ekhaya umuntu siyakwazi ukumvusa eseku stage 4 ecancer. Simvuse nje aphile qinqo. Lapha ekhaya siyakwazi ipipi elingasasebenzi. Ngeke ngiyikhulume nale ndaba ngoba uhlelo lwami wena ongibizile wathi ngicelwa abantu. Unobaba okwafika lapha ekhaya uno 25 years angazi noma ngangayikhuluma lo ndaba. Uno 22 years. Ipipi lakhe alisebenzi inhlobo selavele nje labheka phansi selithambe lokho bokuthi angazi ngizothi liyini libheke phansi. So lo baba uthe uma ngabe efika ekhaya umuntu ogadwayo isikhulu uyagadwa. Mina ke ngisebenzela phansi kwezihlahla abantakwethu leyo ukuthi ngizoba sema office noma ngizoba seyindaweni ezithize ningixolele ngiyayisaba lo ndawo ngoba ngizophakama. So once wasebenzela endaweni enhle ebukeka sa bank noma esebukeka sani uyaphakama abantu noma behlangana nayo endleleni abakwazi usho ukubingelela ngoba kusekhona insizwe ezikugadile. Mina akangigadwa ngoba anginawo umuntu engimkweletayo nengimkweletayo mhlawumbe ngimkweleta 200 rand mhlawumbe 200 rand. So ngibalekela ukuthi uma sengenza izinto endaweni enhle ngizosuke ngifune ukukhokha irent yalapha ngiphakame ngibese ngabisakwazi ukuthi ngilapha. So lo baba uthe mangabe efika uyagada mangabe efika lapha ekhaya kwaphuma mina ngikami ke mina ekhaya. Angikami makuphuma mina ngiphume le insizwa umntaka baba mangiyambukisa umuntu engimaziyo ngeke ngibone na ku TV. Hawu uyena lo asibingelelana bese yalibeka kudaba lwakhe. Angene la endlini yami mina ekhaya ufikele endlini yami awufikele endlini abantu abadala. Abantu abaningi abeze ngendaba yepipi ekhaya bafikela nje emjondolweni wami abafikele endlini enkulu abafikele futhi endlini abantu abadala ngoba sokhuluma into engiyaziyo. So mangabe efika ke lo baba lo ngilibheka ipipi lakhe ayalisebenzi ngempela abesathi lino 22 years lingasebenzi. Ngibese ngimhlanganisela nje izinto ezimbili ezintathu ngimnike ngithi angene lapha etoilet afika achatha. Wangena wafika wachatha. Wangena wayibona incane lento asethi awuzophuma manje. Sahlala kwako 11 kwaze kwashaya u2 engaphuma etoilet. Elokhu ngiqhumile nje lokho eqhumile ngoba ehambe namathishu amabili
ngamuzwe sefuna enye yesithathu Yes. nes4 sathi masifika ku5 athi labantu abamgadayo bathi kanti uyambulala yena ngathi cha angimbulali kuningi ukungcola okukuye noma lento eyificile noma lento ayifakile kuningi ukungcola efike kuye efika kulapha kumthathe 5 hours ukuthi aphume etoilet uma ngabe ephuma etoilet ngase ngathi uzizwa unjani wathi hayi sengingcono manje ngase ngimphuzisa izinto ezimbili ezintathu sathi ukuxoxa 30 minutes uthe mexoxa 30 minutes ngibone ngaye sesukuma egxuma athi awukhumede wenze njani manje ngithi mina ungenzeni ngoba sihleli sigaqene njengana ngithi sengenzeni uthi hayi khona into engiyizwayo ngithi uzwani kwasuka abantu babesukuma uzipho uqondile uthi singisakhuluma ngozipho wemadoda olgadi people lakho ukuthi malilele lilalele ngaka left noma ngaka right ngiledo nginifundisa yona ngelinye ilanga kodwa nojwayela ukuthi ipipi malilele njengoba lilele nakumina lilalele ngakwa left isikhathi esikhulu lingalaleli ngakwa right sikhuluma nani niyaye awuseniyawazi malilele angithi ukubona ukuthi uzipho umuntu wesilisa umbatha lento le umbuza uziqhama ngale iyakhuluma leyo njengoba uzipho wakho uqhama ngale ipipa lilalele ngakwa le lingalaleli ngakwa right so ikhuluma ngelinye ilanga lonto le ngoba kusokukhomba ukugula lokho okukhulu so ebesethi kumede liyaphakama leli pipa ithi mnawo kanjani manje asuka abantu mabe limile kuthedu uthi kumede 22 years ufuna malini ekhaya kulapha ipipa elifile kuyabiza kancane ku 2.5 ithi mina ngifuna 2.5 athi ufuna bangaki ithi mina cha ngifuna hodwa wenza amakhola amabili amathathu base ngimnika ikhombo yakhe yabantu bepipa elingavuka hamba mangabe hamba kwaphela 3 days emveni kwa 3 days ngosuku ka4 wafona ekseni ngavuswa uyi kumede kuphi athi mina ngisekhaya wathi khona abantu abalapho kini ngaphandle bathi kade benoka kuphuma umuntu mangiphuma zimbili imoto edonsa inkomo ezu4 shuthi imoto yodwa idonsa 2 uthi kumede ngiyabonga wekade ezobonga so lo muntu indoda engayithola kuyo le show yomjolo show kuyo udlala amatifana so kuleyo ndoda ngeke ngiyibize ngegama so nami namhlanje ngizodlulisa ukubonga nakubanye abafowethu asebeke bafika bephuma la kule show abafowethu umuntu ufika ipipi lakhe lino 6 months lino 2 years lino 3 years 5 years lingasebenzi ebese expect ukuthi ngizomnikeza umuthi manje ebese manje liyasebenza akuwona umlingo bafowethu umuthi ngoba iningi into esuke isifile emzimbeni wakho le mithi oyiqala namhlanje ukuyisebenzisa esuke iqala manje ikhanda ivuselela nanokudla bafowethu esikudlayo nanensizwa ayifuna ukujima bafo so ukudla bafowethu angeke ngibala ukudla okukodwa noma okubili engicela insizwa sike zithi ukunciphisa kwa bafowethu uflower insizwa ziuyeke noma yini enziwe ngoflower aziyeke insizwa uma kwenzekile isinkwa wasidla sidle kakhulu namhlanje nakusasa ngale wakusasa uvuka uthathe ukhiphe wonke lo flower kuwena uma kwenzekile wadla ikhekhe namhlanje lidle kakhulu namhlanje nakusasa udlulise u2 or 3 days uchathe ukhiphe lo flower kuwena emzimbeni ngoba umonakalo bafethu odalwa uflower neyeast emzimbeni yethu ungaphezulu kwenza kuthini esilaphayo kusenza siba abantu abanamanga abantu nesibalaphayo sithi na into yepipi lento athi umuntu ngiyiphuzile into yafela emntwini ayingisizanga ibingeke ikusize ngoba vele uthi uyiphuza ubudla yona lento ekubulalayo eyokuqala le yesibili bafowethu nciphisani kuqala kateni ngiyakhumbula nje amaNazaretha kuthiwa awadli wholesome angazi ukuthi abuyele nini kuqala kateni uqala kateni bafowethu uqala kateni cooking oil bafowethu njengoba ubona umngxusho awuzibuze wena cooking oil umngxusho u150 kubese kube khona amafutha afana nawo cooking oil engeke ngiwabize ngegama i-half liter noma iliter yakhona u150 nayo u5 liter u150 lamafutha awu150 nawo negama lawo elihle so zibuza ukuthi kwenziwa yini u5 liter ube 150 kodwa bekhona u1 liter o150 awuboni into 5 liter lo zokubulala angisho ukuthi wayekeni uma ngabe uwadla zijwayeze ukuthi ujime uzijwayeze ukuthi ufake izinto zokuclean umzimba noma zokudetox umzimba yona ijuice leya la ekhaya insizwa zibongile kakhulu ejusini zathi cha entweni ekhiphayo beqala ukubona into efana naleyana omama babonga bathi hayi uma ngabe izinto zethu esipreventa ngazo zingaphumanga siyobonga so nami bafowethu ngiyabonga ngibonge nje nasemakhehleni nasezalukwazini ezangembatha ngibese ngibonga kulo muntu ophila kumina othanda iqiniso ngoba konke ngikwenza ngeqiniso makukhona nje la othi kuye ngenza amanga cha intaka baba ngehlela ngezansi ngiyaxolisa so bobuze bafo ngendaba yeyiwasho ngiphendulile ngathi cha jwayela ukuthi ugqume uma umuntu esifazane bayi namanzi aphinki
uma ngabe uyindoda iba nento zakho zokugquma ujwayele ukuthi ugqume uthandeke ube nogazi ma ikakhulukazi ufuna nanemsebenzi gquma embizeni ngathi sinazo zonke imbiza ngase ngabonga kulabo sebeke bafika ngiyabonga bafethu kangiphezi kulabo sebeke bafika sithemba ukuthi yonke into enisebenzayo product akwafela emntwini iyanisebenzela so ngicabanga ukuthi ngikuphendulile bafuna umbuzo wakho I know uvele wakukhava nje konke ngiyabonga kakhulu nangesikhathi sakho but before ngikudedele ngifuna ukwazi ukuthi abantu bakuthola kanjani ke sibakhumbuze inombolo nanokuthi mhlawumbe ekhaya kukuphi khona indawo osebenzela kuyona la eThekwini mina ngufele emntwini umthokoziswa kwaGumede ngokuzalwa ngizalwa endaweni ekuthiwa iseHarding edolobhaneni elincane mhlawumbe ngokwama number plate amadala iNA iyona number plate yokuqala nje sinayo eKZN ngidabuka eHarding inkosi engiphethe mina uDlamini le Mthintanyoni induna engiphethe uMajozi isebhiliye ngokuhlala ke ngila kwaMashu eThekwini ngokutholakala nangokusebenza ngisebenzela kwaMashu nase workshop eThekwini siyatholakala ke ku TikTok mawufuna nje umthoko Filemtini Gumede uzongibona ku Facebook imthoko Filemtini Gumede likhona ipage lethu eluFilemtini Natural Herbs ku Facebook likhona inamba zasekhaya eyokuqala ithi 067 11 45 336 leyo namba leyo angikusho lokho ilink enoCapitec wasekhaya ngoba abantu bangihlupha ngenamba elinkile ilink enoCapitec wasekhaya eyesibili ithi 0799 581 467 ngizokusho lokhu bafo ngicela ukubonga kakhulu kunina bafowethu ngiyabonga kangiphezulu kumjolo show ibese ngibonge nakuma radio stations angizwa la kumjolo show ase angifonela angithatha angenzisa ama interviews athize nanenhlelo ethize khona nakubona bafowethu nakubona ngiyabonga angiphezi ngibese ngibonga kakhulu kumbukeli nomthandi walolu hlelo ebese ke kwafela emntwini bafowethu nginabantu abangihlupha ngendaba isikhumba ukuthi umuntu uneyinduna umuntu unezilonda umuntu une-eczema umuntu unani kwafela emntwini lonto leyo siyayilapha kodwa ngoba ufela emntwini nimazi njenganomuntu olapha ipipi kubantu besilisa alapha inkomo kubantu besifazane ngase ngathi cha angifake le nkampani encane yasekhaya kube yiyo edila nendaba yokuthi isikhumba kumuntu silashwa noma sisizwa kanjani uneyinduna une-eczema unotwayi unani noma yini esesikhumbeni eyinkinga kuwe so siyifakile inkampani yasekhaya eyaziwa njenganempande yempilo i-Roots of Life iyona ke ezodila nesikhumba kubantu abanenkinga yesikhumba mina njalo nomfele emntwini nje ngifuna ningazi njalo umuntu olapha ipipi einsizweni bafethu ababheja abantu besifazane bagoloza kakhulu and abaphakelani ukudla okunenyama uma ngabe ungambhebhanga kahle umuntu wesifazane so ukuza kuphakele nje ukudla okubonayo nanokudla okuthandayo uneliseke nogalo akunikeza wona mhlabe mhlabe nje kakhulu ungakangivali zinsizwa amakamero enilala kuwo nezindlu enilala kuzo azingabi inkantolo angingabi la kuthethwa khona amacala njengoba linombhede yini umsebenzi wombhede umuntu wesifazane akathi uyaqala athi uyabona manje nomamkhulu ugibele phezulu kwakhe athi uyabona manje umalume gibela phezulu kwakhe akungabi indawo yokuthetha amacala and okwesibili fundani ikamera upende unyaka nonyaka uyashintsha ngoba ingqondo yomuntu wesilisa akayikhohlwa uma nake naxabana nomfazi wakho nibhebhana kunalo mbala ocream white ekamereni lapho azi ukuthi la ibona khona umbala ocream white ingqondo izobuyisa le nto ukuthi lo mbala uwo lo wenza ukuthi kuliwe so zamani ukuthi opende basemakamereni unyaka nonyaka niwushintshe nibabhebha abantu besifazane ufele emntwini lo inkosi yezimbephi ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyabonga hayi no siyabonga kakhulu ngiyazi sikhona izinto ade siphathele zona nanokuthi mhlambe ke nje ngoba vele sesiqedile usukukhave konke ongakushiya mhlambe ethu umbukeli wethu khona mhlambe ongafisa ukuthi umnikeze kona umnikeze kona konke uyangikhumbuza ngokudlule sicelile la kubabukeli balolu hlelo ukuthi siyacela nimbizane nonke nongakaliboni nibizane nonke kulabo abazokhomenta ekuqaleni sathi sizokhetha abawu5 abazothola imikhiqizo yakwafela emntwini kwabanye babo bazothola imali ewu500 ngiyibiza sase sithi sizocela abawu5 sizothatha nje leyo 5 bese siyabahlukanisela bona phakathi so kuloko okudlula sizamile ukungena kuma comment masithi siyabheka abantu izinamba zabo abayishiyanga bakhomentile impela kodwa inamba kabayishiyanga
kulena ke ishow bafowethu noma kule episode siyacela ukuthi ucomment ngenamba yakho, ucomment ngenamba yakho, wenze sure ukuthi inamba uyayifaka khona sizokufonela. Mhlambe kuhlelo lilandela manje saphinda nisangicela ukuthi ngibe khona, nawe uzoba khona la uzoba ufakazi noma sizokwamukelisa umkomela wakho wonke umuntu ebuka. Kwafela emntwini ke siyanithanda enhla nasezantsi iyezwe siyanithanda kakhulu. Qhubeke nokuyiphatha kahle, niqhubeke nokusupport ishow, niqhubeke nathi nokusithanda. La singenzi kahle khona bafowethu siyaxolisa. Kancane kancane ingane mayikhula noma ingane mayikhula nje ikhula ngawo amaphutha. Amaphutha sizoze sife ngawo. Okuhle engikwenzayo ngikugarantayo wonke umuntu iphasela lakhe liyafika kuye. Okunye nokunye sizokulungisa ngendlela. Ngiyabonga. Ngiyanithanda kakhulu. I know nizwele babufela emntwini usekhulumile nani and njengoba ekhulumile nje inina-ke sekumele manje nenze iqiniso kuyena because yena uyalenza iqiniso kunini. Ungakhohlwa uma ngabe ukhomenta ngenombolo yakho yocingo ozotholakala kuyona, then thina siyiforwardele ubaba ufela emntwini, then mase yakuthinta ukuze nikwazi ukuthi-ke nixhumane ukuthi izinto zakho uzithola kanjani. Ngale kwalokho ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ubukele uhlelo lakho Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu. Sanibonani babukeli, igama lami nguSanele Ntanzi. Ngibhalele kule show silungisa umjolo. Ngenhloso ukuthi bengisize, bengilungisele umjolo nomuntu wami engibambisene naye. Phinde sikubingelele imbukelo yohlelo silungisa umjolo. Uma ukuthi uyaqala-ke ukubukela le channel ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi-ke ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyazi-ke once ahlala nje phansi sesodiscuss indaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Uyangazi ngudlala Matifane nje usawuthi ngiyawufafaza esilondeni uma kumele, uma kungamele cha siyalungisa nje sishiye kanjalo, senze isiqiniseko sokuthi zonke izinto zihamba kahle. Celeni kwami khona udadewethu okhona njengamanje sizokhuluma naye sazi kabanzi ngomjolo wakhe nanokuthi-ke kungani ezithola ele ekhaya osukela namhlanje. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila bhuti kunjani? Hayi no ngiyaphila. Igama lami ngudlala Matifane njengoba kade ungizwa ngizisho. Usisi yena ubani? U-Amanda Khumalo. Amanda Khumalo. Yebo bhuti. Siyajabula kakhulu Amanda ukuthi sibe nawo namhlanje la kwishow. Njengoba sinawe-ke la kwishow namhlanje simply because khona izinto ekumele zilungiswe emjolweni wakho. Angazi noma yiwe aware yini, but khona izinto ekumele siyilungise, khona izinto ekumele siyibheke. And insizwe ekuthatha yakubeka la namhlanje insizwe yakantanzi. Uyamazi ubhuti wakantanzi? Yebo bhuti ngiyamazi. Uyazi ngempela kukhona ngisho ismile ebusweni bakho. Uyazi kanjani le nsizwe? Umuntu wami engiphilisana naye nje empilweni, ngesikhathi esiningi nje sihlezi ndawonye. Yebo bhuti. Okay, muthi umuntu wakho ophilisana naye niphilisana kanjani? Mhlawumbe umngani wakho, ukhazini wakho, umuntu othandana naye? No, siyathandana naye. Niyathandana naye? Yebo. Okay, angimazi mina. Uyamazi wena as upartner wakho? Yebo. Ungichazele nje ukuthi mhlawumbe umuntu kanjani, onakekelayo, nothando, yonke leyo nto. Futhi uSanele umuntu okhalmi, umuntu onothando, umuntu othanda ukudlala njalo nje mangiseduze kwakhe ngiyajabula, ngiyasmayila. Uyinto yonke nje empilweni yami. Uyinto yonke. Yebo bhuti. Okay. Okusho ukuthi iy'nkinga azikho kubudlelwane benu. Noma zikhona iy'nkinga enikwaziyo ukuthi noma ngathi zikhona kodwa ngibona kuyinkinga mhlawumbe esingazicaca ukuthi kuyangenelela into esikwazi nje ukuyilungisa sobabili kanje. Sihlale phansi. Sihlale phansi siyilungise. Okay. Njengoba ekulethela namhlanje ubafo ingoba yena khona inkinga ayibonayo kwi-relationship okungenzeka mhlawumbe ukuthi wena awukho aware of. Mhlawumbe lokho kuzokuphatha kanjani? You are willing ukuthi umlaleli uzuthi ufuna ukuthini kuwena and also kwenze kanjani? Uzomlalela noma nje uthi hayi no, why eze ngilethe kumakhamera? Khona kuzoba nzima ukuthi bese ngeke bakithi nomuntu wami sihlale phansi sikhulume njengabantu abathandanayo size ne-solution mese ngizela nalamakhamera. Ngoba-ke ngiyafisa ukuthi ngizwe ukuthi yini akhala ngako, ngizoqhubeka ngimamele ukuthi uthini. I know. Mekusho njalo-ke nathi we ready ukusizwa ukuthi ngempela umfo kaNtanzi ufuna ukuthini. Uyazi-ke ukuthi njengoba sihleli kanje phansi sisolungisa umjolo and sinethimba esisebenzisana nalo kuyilona elizokwenza isiqiniseko sokuthi la wonke umuntu safe, akekho umuntu ovukelwa ushukela nomuntu onolaka. Njengamanje ithimba lethu liyahamba liyolanda ubafo limlethe la sikhulume naye kube kuhle sibone ukuthi ngempela indaba yabo izohamba kanjani. Ungayindawo. Bafo hamba kahle.
Ngiyaphileka. Hayi no mfethu wazi waqoka kahle yazi. Hayi kubonga. Ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi iphi ingubo la mfethu. Amanda mfethu. Angithe kuyishiya kancane. Sekuyishiya kancane. Mfethu ngiyajabula kakhulu mfethu ukuthi sibe nawe. Ungagcini nje ngokubhala kwishow kodwa mangabe sekhona umuntu wakho uphinde futhi uzohlala nathi ukuze sikwazi ukukhuluma. Well sengikhulumile noAmanda kancane. Sengifuna ukuzwe lapha iside mhlawumbe before nginikeze ithuba lokuthi ngikhulume. Mfowethu Amanda uhappy nawe. Ujabulile, uthokozile, umphethe kahle. You are just a cool and calm guy. So nje uhappy ngawe mfethu. Ngabe yonke lento eyishoyo mfethu iqiniso uhappy nawe njengoba uzwa decide ukusibhalela kwishow? Mina ayengakusho ayingeke emjolweni wethu kunezinto eyishaya amanzi ezingahambi ngalendlela ekuyiyona ngoba manje akusenzeki njengasekuqaleni. Sure. Izinto zethu nje sezihamba amanzi hamba amanzi ahamba noma asezisendlini kade ngamgcini ngize ngibone ukuthi ngikwazi ukubhalela kwishow ngize ngikwazi sisohlanganisa. Okay, futhi sisenesikhathi nagcina ukuba ndawonye ezini nibe nesikhathi senu lokusokujabula and stuff. Okay. Sente kakhulu. Mhlambe meyabe ni communicate because ngizwile ukuthi mengikhuluma nawo ngathi nabantu abahappy abahlezi mebethola isikhathi nje bayakwazi ukuba ndawonye. Yini lenza ukuthi ningabi ndawonye? Angazi nami ngabuza kuyena uAmanda angazi impela ngoba nami bengifisa ukwazi kuyena ngoba noma ngimfonela impela amakholi amakazi abambi kuWhatsApp uyangiziba angisazi nami ngizofika la ukuthi ngeke ngimbize impela uAmanda azoyikhipha ukuthi cha inkinga yakhe ikuphi nami okuphi esikubangayo okuphi engakwenza kuyena. Mhlambe mfethu wena nje mengabe uyibheka njengendoda what went wrong? Yini obonayo ukuthi mfethu mhlambe khona la kunyatheleke khona wagcina sowenza iphutha kumama ngokubuka kwakho? Ayingeke lutho. Akukho lutho bengimenzela yonke into ngiyamthanda lo ngiyamthanda impela uAmanda. Ngeke ngidlale ngaye ngiyamthanda kakhulu. Ayikho nje mhlawumbe iphutha engangalenza kuyena cha akukho engikusolayo. Hey Amanda. Yebo futhi. Ayisafani ke le ndaba uyabona kodwa Yebo. when uthe uhappy uright umjolo wenu kutararata nangu mfethu uyafika manje hayi khona. Hawu sanele yini ngathi awukho right ngoba phela mina ngazi isithando sami si right angiyiboni into eyinkinga si happy nje mina nawe. Amanda into engikubizele lana ukuthi uzoxazulula ukuthi inkinga yami ikuphi ngoba kade sagcinana noma ngikufonela amakholi amawasabambi kuWhatsApp uyangiziba uyangishaya ngosina inkinga ngisazi ukuthi ikuphi mina nawe. Hawu sithando sami ngasho nje ngathi network ekhaya iyahlupha uyazi na ukuthi iyahlupha and then ne-data sometimes angibi nalo nawe futhi awungifakeli idatha. Inetwork ihlezi ihlupha ngakini ekuqaleni saqala ukuthandana bekazi ihlupha inetwork ngakini. Awukahle ungathi ulethela amakhamera pro amakhamera wani iqala ngoba ngabe phela lento siyikhuluma endlini bekumele lento siyikhuluma endlini ugesi uyawazi ukuthi uyahamba phela ngeke ngakubizeli phambi kwamakhamera ngoba bengifuna abafowethu bengisize endabeni yethu sinawe bekwazi ukuhlanganisa kube unamaphutha lawa emele siwalungise. Amaphutha mina khophutha engilenzile kuwena ngenzeni kuwena mina angisakwazi ukuthola angiyasho ngithi inetwork ayikho. Inetwork iqale ukuba ngekho inetwork yini angisakwazi kade ngagcina ngizokubona manje amakhamera wani phone bese ngesikhulume kahle yabo kwayilento oyenzayo manje ukhombisa ukuthi awusondoda kumele ukuthi uhlale phansi nje. Angiyona indoda mina manje angiyona indoda mina ibuka manje wenzani manje phambi kwamakhamera mina ngiyona indoda ngiyini indoda yini wena indoda baba ngini makuthi awukhombisi manje ngabe uhlala phansi uxoxa kahle nami kahle ukuthi uyangeyisa lento yenza awube indoda wesanele awube indoda nje nawe ngini ke mangayona indoda awungimele kahle ngini mangayona indoda uyini wawubona uyindoda wena ikhona indoda enjengawe wena ngini uyindoda wena ngichazela ukuthi ngini mangayona indoda uke wadla kodwa sithando sami namuhla uke wadla noma nje ngiyakubona indlela oyiyona nje ngathi ulambile uyangeyisa kwakhona uyangeyisa kwakhona manje awucele noba igadi leli bakithi likuthengele izamba ukhatha umlomo ukhulume nami so right uyangeyisa nje ngoba manje ukungibukisa ngabantu ufuna ukuba abantu wena yona into efuna yenzeke ufuna ukuthi sibuke ukuthi ngicela ukuphele ngaphakathi kwena ukuba indoda wena indlela okukhuluma nami yini mangayona indoda ngicela ukhazele awungimele wena nedrama kabi nedrama kabi wena nedrama
Buti yena into angilethele yona le ukuthi uzongenzela idrama la. Amanda, uzomtshela nini uba futhi awumthandi? Uyazi ukuthi ngiyamthanda. Cha kusaney'nkinga kumele ayilungise yena. Iziphi lezo y'nkinga? Awungichazele eziphi lezo nkinga engingazazi mina kona usuqala ukuthi nginey'nkinga manje. U-10 rand engizogibela ngawo la mase ngigibela nawo wona u-10 rand nje ongangipha wona ngigibela. Usufuna imali kumina manje. Awungiphi u-10 rand. Usufuna imali kumina manje. Manje ubafu ufela ukuthi akanamali. Awu. Usufuna imali ngemali futhi manje. Umuntu ongenamali. Yekwenza njengoba senganamali. Yini wena imali? Letha u-10 rand phela. Yabona Letha u-10 rand manje ngizogibela ngawo le. Usuwenza lento ngoba nginganamali. Unayo imali manje nginike phela. Le ngubo egqokile ubugqokiswa ba. Bengithengelwa wena. Lento esekhali bulungiswa ba. Ngilungiswa wena nawe ngikhokha umzimba wami angithi nawe Usungibonga ngempela amasenti. Yonke into Usungibonga ngempela amasenti. ngiyayifuna nami uyayithola. Usungibonga ngempela amasenti. Ayithola into oyifunayo la kumina. Awutholi? Awungimele wena. Bafu, Idrama engake yani. uthi lo sisunje nje uwena. Imina yonke into. Ublondi nje uwena. Imina yonke into. Uwena wazonela mfethu. Fiye blonde. Ngangimthanda. Uma umthanda umuntu kumele umtshengise ukuthi uyamthanda. Angingazi mina ukuthi Uyibambe uzemba lapha ukuthi ngithi uzoza. wawungenzeli. Ayikho into manje awusangenzeli. Ngihlalele ngike mina. Wayipho ungangitshelanga. Uyafana wena noma ngiyini. Wayi ungangitshelanga uze kwamakholana. Ngiyakubhuti wami. Angikho happy nje angikho happy ukuba nawe. So why uzima amakhula? What do you mean? Uma ngabuye uye endlini, ungathi uyabhuti wakho akasakwanelisi mhlawumbe? Awu akasondoda ngayo yonke indlela lo Yini? Oh, angiyona indoda. Yima ngiyona indoda. Ngisuke ngijabulisa, Yini? awufani ngisuke ngijabulisa. Hayi yonke indlela awukhona. Oh, angikujabulisi. Awungijabulisi. Angikujabulisi. Awunalutho ulaphoro nje. Awu abe ngicelela noba obani bakuthengela ukudla ubuye usunamandla okukhuluma. Wena uzothi uyangishaya ngabe lo mandla uyawasave. Uyazi Uyangiqhubeka. ukuthi wasave kanjani. Uyangiqhubeka ngeyisa. Hayi awungimeli mina. Abo bafu. Nesikole sakho sangivela. Ukuphuvusa. Lo muntu uyangeyisa. Ukuphuvusa. Oh, usubuyele kuvusa. Ngiyabuza uphuvusa. Usubuyele kuvusa. Awu ngabuzi ukuthi Okay, ukuphuvusa. yimani. Ubungani wakho. Ubani uvusi? Angimazi mina uvusi. Awu. Ngiyamazi yena futhi Ubani ukuthi uvusi ubani uvusi. Uvuse bafu. Umfana umnganami. Athi Wayethanda ngcono naye. yena uvusi lo wakhona. So uthe Emabafu. Uvusi umngani wakho. umnganami. Ehe. Babethandana naye. Wangitshela ukuthi sebehlukene. Wena wawazi ngalokho before. Angazi mina ukuthi bathandana. But wamngena. Bathi sebehlukene. Okay. Inkinga yakho into esengiyibona kuyona sithi weshiye uvusi eze ngemali kumina. Yebo uyasho uyibambe kahle ngeze ngemali. Usunayo imali manje. Awunayo imali ngangizokuchutha nje mina ngangizichuthela into bakithi. Ngangizokuchutha. Wenza uthonze le nto yenza. Ngizohlala kuwena. Ngikwenzela ifena manje ngiyeza mangithandile. Wena sowufuna nje ngibe Kwenzekani? uyakhokhelwa bakithi. Kahle kahle wena udliwa uvusi nosanele. Usanele nje uyazi naye akaze wangiromansa nangendlela eright uyazi nje naye Bengenzani? akukwazi uyakwazi wena ukuromansa Bengenzani? uyangithinta ngebhedini Bengenzani? awu Bengakwenzi lutho. awu ayibo Bengakwenzi lutho ngoba nginamali usukhuluma wonke ngithe amandla wakho wasave Bangamakhaza, usukhuluma wonke amandla lawo wakho magama. bekumele wasave Okay, ebhedini yahluleka ngihluleka lapha make me uzoqeda amandla akho la awungimeli Mhlawumbe usanemali mfethu beku right yonke into. beku-right yabona nginemali beku-right kuphela imali uthe kuphela kwemali wavele wanyamalala emehlweni yami. Shuthi wena awukazi wamthanda. awu awukahle sande la ngisho kanjalo kodwa kona hayi nawe uyabona ukuthi sushintshile awusayena losanele ngaya ngomuphi uyifake kusanele manje uyifake awunalutho ngomuphi awu kusanele ngizokwenzani mina ngendoda Oh, sengiyifake indoda manje. enjena sengiyifake ngoba nginganalutho awu eh hayi ngeke ngizokwenzani sengiyifake ngoba nginganalutho manje Bafu. Kanti ngizokwenzani ngawe yini engizoyenza ngawe ungazungitshela ngale wenza umuntu hayi bo phasi kwamaseyili komama labo Ukwenza bathengisayo my friend ungaze ube negugu lokuthi uyangisupporta ngokudla kwami my friend ngiso KFC ungaze ucaca ukuthi Kodwa uyakhuluma udlile imali esako yami. bhuti laba imali yami edlini hayibo ngimele ngangichutha kanti wena nawe light ibani ngangichutha mina Bafu. nawe usuletha amakhamera usufuna konke lokhu ngikukhulume phambi kwamakhamera awungimele sanele awukuhlali kube indoda manje Mfethu. yangidakela Fanele- wena uyangidina wena uyangidina yabona uyangidina wena ngikasule yabo wena yabona ngizokukhahla yona awungiyeke ufuna ukuyenza le awungiyeke bafa ukhuza nesikole sakho uzokwenzani Baba, akho lutho ozolenza Baba. save amandla akho wena uyazazi ukuthi yabona amandla lawo ngabe mhlawumbe khona la uzowasebenzisa khona hayi la hawu uzozenza indoda manje Mfethu. Yeke intombi yavusi. Yileyo advice ekunawo for wena. Ngicela uyeke intombi yavusi. Uyabona lengane mfethu uyayithanda imali yakho.
ayisakufuni mfethu. La uhambe khona nje ayinandaba nawe. Uyayizwa nendlela ekhuluma ngayo kuyimanje. Ngeke mfethu umuntu okuthandayo akhulume kanje. And uyasho kuyimanje ukuthi uVusi uyamromance. uVusi khona izinto azenzayo wena wawungazenzi. Uqala kusho manje ngoba wena wazi ukhipha imali nje. Imali. Manje Ngoba unayo senganamali. uzokwenzani ke ungasenayo? Ima usesho manje ngoba Angisho ukuthi eqaleni ngoba wena lo awusenayo muntu imali. kade ekhala ithi Angishilo engibhalela ku kanjalo. WhatsApp athi baby baba kumnandi ngiyakukhumbula manje usewesho wonke lokho manje Kade useqala ukusho manje ukuthi mina ngikwazi ukumromance Angithi it kodwa was- yena it yonke was- it WhatsApp was. Angithi- mangitshengise efonini yami Awu, ungawabona ama message ade bhala Hawu wena ugcwele idrama wena, ugcwele idrama. Yazi uzochitha isikhathi sami ngithi uzongibizela mhlawumbe uzopropose uzowenzani la uzongibizela asikho isikhathi engisichithayo wena uma ungitshelise ekuqaleni lento oyishoyo manje ngimele lento le. Awu qhuba lento yakho Ithi ngabe ngisuthanda indoda. noVusi wena. Hawu, ayi, Uthandana ngeke noVusi ngimele. manje, yithi? uVusi nawe uyayazi isitori sikaVusi. Ungena Ufuna ngibe uvele ngithatha wazi isitori ukuthi sikaVusi la. uthandana noVusi. obethandana nawe Wakwenza isilima wathi sebehlukene. Bakazi Bayazi. wangithola kuVusi before sithandane mina naye. Wena mfethu wahlephulelwa ikhekhe laVusi. Kwathiwa mfethu ngoba uVusi lawo uyadla aphinda romance. Awuke akayisho yonke lonto mfethu phela intombazane ngeke ikutshele. Uyayibonela. wangitshela ukuthi bahlukene Awuhambe ogeza Yabo. ucele bakithi Ima, ugeze ngisageza. lapha udle ube Angisageza. right. Hayi mina ngeke ngikhulume nawe. Hayi Angisageza. ngizokhuluma ngithini nawe? Baf. Nawe uyayibona nje uyibuke bese Yabo. ubheke mina ngizokwenzani ngawe mina? Mfethu Hawu, ngicela Fanele bengafuni ize iye lapho wena uyangihlokoloza nje. ngicela uzisize mfethu uzisize yabo manje uzisize wena mfethu. Hawu. Ayikho le relationship ofuna ukuyilungisa la unless wena ufuna ukuba nenkani uyilungise ngenkani. mina ngiyakuzwa mina bafu and akukho vele ekusakuzolunga manje ngoba vele umngani nami uVusi and njengelala naye eqabuzana benza yonke lemkhuba yakhe njengesho nje chaza manje ukuthi hayi uyamromansa Uyamromansa, baba. umfaka yonke nolimo yonke lento engayenzi mina yabo Mm. ya uyakwenza lo Vusi yabo Ubungalifaka ulimi baba. ay Mina ngithusa le Yabona, energy. mina ayikho into ade engayenzi ngamakhamera une energy kangaka. ayikho into ade Wena, engayenzi awu, hayi ngiyayiqala mina le ima isovusi wena useyikhuluma manje Awu, yabo hayi. mina bafo njengesho ukuthi uthanda noVusi umngani nami ngeke ngikwazi ukuthi okay Akusho, ngibuza ayenathena ukuthi into uVusi. uzobuyela kumina yabo So wena bafo manje ngoba vele ayisekho le relationship. What are you going to do? Uhlukana no Amanda noma uhlukana nabo bobabili. Phela noVusi ukhona lana mfethu. Uyahlukana noVusi ezumngani, uyahlukana noAmanda ezusisi bekuzwisa because akuyona intombi yakho le ntombi yaVusi sekucacile. Noma ufuna ukuthatha ama chance uqhubeke nayo. hayi ngeke bafo hayi ngeke bafo ngiyamshiya hayi ngiyamshiya aqhubeke noVusi wakhe Awukahle. Akaqhubeke noVusi wakho ngoba manje awukahle. uzele imali la kumina ubengazile ngothando lethu uzongichaphaza umoya ngize la ngoba ngiphuka umoya lo muntu bengalali ngimcabanga ngoba ngimthanda mina kodwa manje basezongiphula kanje mangibuyela kuyena futhi mangibuyela kuyena uzophuka kwesibili umoya futhi ukuphuka kwenhliziyo okubuhlungu kabi Sothi wafika nami wena la ekhaya. Awusakhona ukulala. Since when? Awubo. Yo. Awu. Yo. Aze ngafa nje osana. ukuthi mina baba akaqhubeke noVusi wakho ukuthi nje amandla uqhubeke noVusi wakho Kulungile. uqhubeke noVusi wakho uthanda noVusi wakho Awume nawe ngumsangano. Uyabe uyazi ukuthi mawusuka lapha ngamakhamera izobe iphelile yonke lento. Usalifunana. Hayi ukuthi ngisalifuna akabe right abe Imiyeke indoda phela, le ngifuna abe yiyona. uVusi simenze. eyiphi leyo ndoda le Na uyayazi isitori sami noVusi ngesizo sisikhuluma eyiphi lapha leyo ndoda ngamakhamera. eyiphi leyo ndoda le Ngifuna ube yile ndoda obuyiyona. Yima, ngibe i-bouncer njengale. Yima, Le ngibe i-bouncer njengale. wena lela phela nami ngaba ufuna ngibe ibhanza nami Uzobona ukuthi mina makuthi amogebenga hamba ogebenga ke ukuze ngibe right ngibe happy nami ngifana nabanye abafazi ngifana namanye amantombazana hawu noma kukuthi agebenga wenzani uzobona Ungayenzi leyo nto baba ngiyakucela. Isiqoqe ulungise impilo yakho ube right. Uzothola isipani uthola intombi ezokuthanda iku-appreciate. Uyiyeke le iqhubeke noVusi mfethu bazozisola uyezwa. Tshela yimi. So mfethu ngiyakucela phuma nje kule ngane le. hayi njengeshilo bengiqala nokwazi lamagama akhe nga namhlanje engamgcina nje ngamgcina nyaka ophelile ngiqala ngakwezwa nje namhlanje amagama akhe ukuthi nje sebebuye noVusi ngangixaye ngithi ngamfonela lutho mangishaye mangibhalela kuWhatsApp ngishaya ngosi sazokwenzani ungasenamali mina Yabo? Lo muntu mfethu uyakuveza ukuthi konke abekwenza ubezela imali yakho. Yabo? So mfethu ngicela uzisize wena uqale kabusha impilo entsha wazi awusondoda yona yonke into yakuhlula uyaphinda
yonke into iyakuhlula nje wena. Baba, Ukuthi Buka manje, uyangeyisa. wena usazenza indoda la phambi kwami. Awungimele mina ngedrama kabi wena. Yazi ngithi uzokhuluma into ebhadlile. Uhluleka yiyo yonke. Uyahluleka-ke fanele Uzoqhubeka-ke novusi wakho. Yini kanti into inkinga yakho? Uzoqhubeka-ke novusi wakho akwenzeleke lezi zinto zokwenzela zona. Akuthengeleke nale ngubo lezi. Yes. Ngoba ubugqokiswa yimina. Wafika ugqoka into eyodwa lapha endlini kumina. Manje usuzibona usile wena. Besinikanekana ngithi nami. Usuzibona usile. Ucela ubulungu, ucela uhlale futhi lekhanda. Uhlakaniphe kakhulu wena. Uzobhadala ngani mulala nami? Uzolala nje uzovela nilale nje. Uzovela Ungasho ngani ungasangifuni unokuthi ubaleke pho ungasangitsheli lokho uze bamakhola. Awu bengincane ukuphotha. Ubuncane ukumphoqa. Lento yenza manje akona ungiphoqa. Kodwa mawufuna olingaphezulu nawe lento yenza manje akuyona nyusa izenzo bonakalisa ukuba indoda. Ngiyona indoda. Yini ngintombazana? Hawu. Yini ngumfana nami noma ngintombazana? Uyibona indoda? Ngiyini? Ngangitshela ngiyini mhlawumbe akuma ngangitshela mhlawumbe ngabona ngiyini? Bafo, ngicela mfethu uyeke yabo lento ilela impi engenasicoco mfethu. Inkinga ukuthi bafo uyangiyisa mayisa ngiyona indoda. Ilungi Yena ngithi uyasho manje ukuthi okay. Akasangidingi. Akasangifuni straight azi nje ukuthi into yami nayo iphelile. Asimgcwalisele inkabi yami thina singasamfuni manje. Mina ngisamfuni. Ya nazo. Usawakhiphela amagama. Ngena la nje ya. Mina ngisakufuni. Asakufuni. Mina ngisakufuni. Hamba novusi wakho lomnyama. Longapheli. Ushane ephepheni enodwapha ngasokile. Hamba nawe. Bengikusiza vele wasekuqaleni. Phela umngane nami uyachama ngiyambuka. Oh. Akasokile. Oh. Akasokile. Shanga inkununu lo ngitshele ngumuntu onenkununu. Yonke le information uyithatha. Ngiyamazi. Umngane nami. Kulungile. Hamba nabe ngisiza wena ngokubona usiyiphala lemgaqweni. Mina ngizokwenzani ngawe? Uyayisola kodwa Ngizokwenzani ekugcineni. ngawe kombi? Uyayisola kodwa ekugcineni. Hayi ngikudingi vele. Amanda, ngiyabonga isikhathi sakho mama. Yebo. Ukuthi unginikeze isikhathi sakho. Umfethu hamba mfethu. Qhubeke novusi wakho nathi sizoqala impilo yethu kabusha. Yebo. Phuma mfethu naye uphumile. Vele ngizophuma. Imtshele nje yami phumile kuyena. Bye. Ngiyabonga. And ngiphume. Imtshele Great angisafuni. Angisafuni. Ngikulahle njengenje uyibona nje mayolahla emfuleni isifile. Ngikulahlile angisafuni nje. Hamba nje. Hamba uzofa. Hamba ukuthutha phambili. Hamba. Bye. Aphinde ungifonele futhi. Okay. Hey. Lungileke vele bengikusiza sekuqaleni. Akukho ungisizayo. Mina ade ngisiza wena. Wena ubulambile wena ufika kumina ulambile. Manje bengi Mina ade ngisiza wena. Khona into ongenzela yona manje, khona into ongenzela yona. Mina ngiphumile kuwena. Njengokusho kwakho ngiphumile kuwena. Phuma bafo ngeenyawo zombili. Ayikho into. Hamba straight sengikufaka lesithathu futhi. Yeah. Unyawo. Ngibaleke nje straight. Yeah. Isho endleleni nje ngeke ngikubheke wena. Uyisithatha sami nje sokugcina ngci. Uyazi watheni ulira bafo? Othini? Noma ungahamba ngeke ngilile. Uyazi watheni umzukulu? Uyazi? Umzukulu. Uzobuyela kimi ngidala lo. Uyena ozogcina sebuyela kumina lo. Abalichuthanga. Hamba juba bawuqhubeka phambili. Ubani ozoqhubeka? Wena angeke kubiza nangejuba. Ngokubiza ngogilonki wena. Hawu, Ngokubiza ngogilonki. Hawu. I know bafethu. Nawe mbukelo uyabona ayikho into esazolunga la. Labantu laba bebeyuzana noma amandu beyuza ubafo. Yaphela imali yabafo wayiqhubekela novusi wakhe. Moya intombazane yenza leyo nto. Mfethu. Kodwa kulungile ungakhohlwa ukusubscribe awulike. Phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginguNdlala Matifane and I am the next big thing in Kaizer. Nahlangane kwi-episode elandelayo. Enjoy yami asisamfuni lo muntu. Akahamba. Hamba ofa. Hamba. Papa yini bafethu sonibona i-episode elandelayo. Hamba uyofa wena. Hamba. Si right enjoy yami. Angirathi kakhulu. I'm happy manje. Ngoba usawakhiphile amaqiniso. Hayi. Angazi nanokuthi ngithini. Hawu. Kodwa wena wamona bafo. Umplontelani. Abafuthi othandweni uvala amehlo. Nami ngangingazi bafo ukuthi lo muntu uzodla imali yami. Yabona nje ngiqala ukwezwa manje lamagama lawo. So bafo bekungekho mhlambe nekuncane ukubonayo ukuthi uvusa ukushaya emva kwendlebe. Bebengabonani labantu angani noma ngoba bebuyaphuma athini uye eThekwini. Athi khona izinto awethenga ngimneze imali, khona izinto awethenga. Mhlambe bebekuthola isikhathi sokubonana.
ngoba isikhathi esiningi mina bengisebenza. Ngibuye ngisebenze ebusuku, ngibuye ngisebenze emini, yabo isikhathi esiningi besinakho nje ukuthi sixhumane. Uzovuka nje yami. Indoda ingawa namhlanje sasiphinde ivuke. Iphinde ivuke njalo. uNkulunkulu kaMatifane uzomhawukela uAmanda. Lento ayenze kulomfana abafana bazoyenza kuyena times 10. Njengoba bese ngishilo ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi share ichannel uMjolo Show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.